Shalom Alechem Anisipho Ndimande. Sanibonani, igama lami ngingusipho Ndimande. Namhlanje sizofunda ngama Hebrew letters. Hebrew letters kusho ukuthi lokho kuthiwa ama consonants. Sofunda ngama consonants esHebrew noma ama Hebrew letters. Namhlanje ngeke sifunde ngama vowels noma onkamisa besHebrew, kodwa sizofunda ngama letters kuphela. Siwachaze nje kabanzana iletha ngayinye. Oqala kumele sikhulume ngakho ukuthi kumele sichaze ukuthi ama letter esHebrew esewonke awu22. Singawabala ama final form awo, singakubali nokuthi iletha mayine dagesh ikanjani. Sokhuluma ngawo kodwa nangokuthi yini ama dagesh nanokuthi yini ama suffix ongama final form eletha esHebrew. But kunamanye nama suffix khona amanye angenawo. Khona futhi nama dagesh khona angenawo futhi ama dagesh. So alright, ama letter ewonke awu 22 ama letter esinawo kwisHebrew. Iletha yokuqala uAleph, icishe ifane ke neletha yesiGreek oku alpha. Njengoba nje uzwa kuthiwa uJesu Alpha and Omega. Ingoba ababhali beNew Testament, angithi iNew Testament ibhalwe ngesiGreek okulimi lwesilungu lamaJuda ngesikhathi sikaJesu, kanti iOld Testament yona iyabhalwa ngelokhozi, iyabhalwa imiqulu yakhona iBhayibheli leOld Testament labhalwa ngesiHebrew, ngolimi lwesiHebrew. So ngapha ke kwiNew Testament ingakho uthola lapha uJohn mebiza uJesu ngesiqalo nesiphetho embiza ngoAlpha and Omega. Ingenxa ukuthi ifirst letter yesiGreek ibizwa ngoAlpha, bese ukuthi ilast letter yesiGreek ibizwa ngoOmega. So lapha ke kwisHebrew ke ukube nje beyibhalwe ngesiHebrew neNew Testament bekuzothiwa uJesu is Aleph and Tav. So because ilethe yokugcina kwisHebrew uTav, not uOmega. So njengoba la ku-English nje uA yokuqala esibili yokugcina uZ. So ke lapho ke yini bekuzothiwa ngesingisi uJesu unguA noZ. So ke okay ke ake singene kwisHebrew ngoba sikhuluma ngesiHebrew not isiGreek noma isingisi. Alright, iletha yokuqala yelokhuze yesiHebrew. Lapha ke kuvezwe ama Hebrew number values, kunama values ke ama Hebrew letters but ngeke sikhulume ngawo. But mawubheka la kwi-screen sakho uzobona iletha ngikhuluma ngayo, ngizokutshela ukuthi le ene number ethini noma ene value ene number value ethini, ukuze kuzokucacela ukuthi ngoba kunayo into yokupointa la, kuzokucacela ukuthi ngikhuluma ngayiphi letter. Njengo letter vav uyambona nje lapho ukuthi number value 6 uletter vav. So okay, kasiqale nje ngeletha yokuqala uAleph. Yambona number 1 uAleph lapha ngokwe number value. Bese kuthi esibili uBet number 2 lapha, number 3 uGimel, number 4 uDalet, number 5 uHey, number 6 uVav, number 7 uZayin, number 8 uHet, bese kuthi number 9 uTet, number 10 uYod, number 20 ngokubhalwa lapha kahle kahle uletha number 11 ngokweyinamba ukuthi unumber bani. Njoba ngapha 11 mawayibuka lezi number ngapha lama letter ngapha uyabona mawabala u11 nangapha kwa right awu11 futhi kwa left na ka right should ends u22 letters. So but ngokwe number value uyambona number 20 lapha ekugcineni uKaph, bese kuthi number 30 lapha phezulu kwa right number 30 ngokwe number value, kodwa ne number 12 ngokwe number zama letter esHebrew. Sino Lamed lapha ku30, ku40 sino Mem, ku50 sino Nun, bese ku60 sino Samech, bese ku70 sino Ayin, bese ku80 sino Pei, bese ku90 sino Tzadi noma Tzadei, bese ku number 100 sino Qoph. uQoph lo hayi uQoph but uQoph. Bese kuthi number 200 uResh, number 300 uShin, bese kuthi unumber
400 uthavu. Okay, ake sivele sigibele kuwama letter ngayinye ke ukuthi number 1 sichaze uAleph ukuthi uletter number 1 okuAleph iletter enjani. Uletter number 1 ke uAleph ezinye zama letter noma iconsonant yesHebrew okuthiwa ebizwa ngesilent letter. Why ibizwa ngesilent letter ingoba yona umsindo wayo awuzwakali egameni makulokhu uzwa igama nje awuzwakali umsindo wayo. So mawungazwakali umsindo wayo uAleph kudinga ukuthi kube nonkamisa lo nkamisa lo noma ivowel iyona okuzwakala umsindo wayo. Let's take for instance njengegama lithi ani elisho uI okusho ukuthi mina noma ngi uani mawuqala igama lesHebrew lithi ani liqala ngayo le letter le uAleph kodwa bese lo Aleph ebe nonkamisa a usezokwenzeka ukuthi lelo gama lithi ani sekulandela unun ke ono I ke naye ekugcineni kodwa yena ununi uzozwakala uN kanuni ukuthi uno I kodwa bese ukuthi ani kodwa uAleph ozobe sekuqaleni lelo gama lelo ngenza isibonelo ngalo uani osho ukuthi I yabona njengoba kade ngisho nje ukuthi shalom ushalom usho ukuthi ukuthula noma ukubingelela mangisangena la ngithe shalom alechem usho ukuthi shalom ualechem usho ukuthi nonke ukuthula kini nonke peace unto you. So ukuthula kini nonke ngase ngithi ke ani sipho ndimande bese mangithi ani bese ngisho ukuthi I am sipho ndimande. So ke uani lo uAleph uba silent egameni bese ke kusebenza lo nkamisa lo mawukuthi kanjalo mawukuthi uzofaka unkamisa la kuAleph uyothi futhi leyo nto izothi kanjalo mawufaka uI noma o kanjalo kuyi silent letter usebenza ukuthi nje wena mawuthola nje egameni kuno Aleph buka wena ialphabet buka ivowel efakwe phansi kaAleph bese ke uthatha upronounce leyo vowel noma leyo nkamisa uAleph akapronounce uyi silent letter kuma Hebrew letters. Alright ke uAleph ke yena ke njenge alphabet yokuqala noma iletter yokuqala yesHebrew noma iconsonant yokuqala yesHebrew usymbolize iox noma inkabi uAleph mawumbuka angithi ama-letter esHebrew ke axoxa indaba ke each letter indlela eme ngayo isho ukuthi ime ngendlela yento ethile bese kuthi leyo nto leyo eme njengayo bese negama lawo leyo nto ibizwe mayibizwa igama lakhona lipronounce njengayo leyo alphabet njengoAleph nje iox nje makukhulunywa ngenkabi kuthiwa ime njengenkabi le alphabet. Alright bese kuthi iletter yesibili ake singene kuyo ubeit ke iletter yesibili yesHebrew ubeit obhalwa ngendlela ukuthi lapha phansi ufuna ube careful ukuthi ufike lapha phansi uqala lapha phezulu mawubhala entweni square ufuna uqala lapha far left phezulu far left at the top uqale khona uthi kapluzi uziyojika lapha kwa right phezulu bese uyehla mawufika lapha phansi ka right uyama ngithi bese uyoqala lapha ka left phansi at the bottom uqala udwebe uline ke manje ophansi uline ufike lapha kulento oshile lapha ibheke phansi ufike udlule kancane ufuna wenze sure ukuthi uyadlula kancane bese kuzoba ubeit wenzelani ukuthi udlule kancane wenze ukuthi uhlukanise ngoba ama-letter esHebrew acisha afana amaningi amanye nje afana nje kwangempela but umehluko uba sekuthenini ngoba wena uyazi ukuthi yini okumele ibe umehluko khona anomehluko awafani ncamashi but uma uwenze imistake wangasawenza umehluko njengobeit nje lo ubeit angacisha afane noKaph esazokhuluma ngaye mawungenzanga lo msila lo olapha ka right ngaphansi ufuna wenze sure ukuthi uyawufaka lo msila lo. Alright ubeit ke lo ubeit ke umele
mombuka nje ume wafana nendlu like a house, and igama elithi house vele libizwa ngokuthi bait. Libizwa ngokuthi bait igama elithi house ngesiHebheru. Bese ke iletter bait yena uletter bait eyedwa usengahambe ngenayo emagameni amaningi kathile, kodwa nje igama elithi house nje lona lithi bait nje lilodwa igama elithi house. Ungabuka nalapha yana nje ku Bethlehem la kwazelwa khona uJesu. Leli gama elithi bait elisekuqaleni lisho indlu, bese uthi ulechem bese esho bread noma isinkwa. Kusho ukuthi le ndawo le yayibizwa nge-house of bread, kusho ukuthi indlu yesinkwa. So njalo la ubona khona uBeth emagameni esilokhu esiHebheru oBeth Shemesh, uyabona, Beth Shemesh, house of the sun, uyabona, ngoba uShemesh usho the sun, kusho ukuthi indlu yelanga, uyabona, Beth Shemesh. La kunoBeth khona, uyabona, Bethel, u-L angithi u-L lo u-L i-short form ka-Elohim okuNkulunkulu, should the house of the Lord uBethel should the house of the Lord. So uBeit lelo khuza leletha uBeit iyona yokuqala, iletha yokuqala egameni elisho indlu. So kodwa ke futhi uBeit uyasebenza ke uletha Beit nakwamanye amagama amaningi esiHebheru. So uyena Beit ke sikhuluma ngayo lo uBeit okulokhuza o letter number 2 yesiHebheru ome njengendlu mawumbuka iletha yakhona. Alright, uBeit ke nansi enye into ebalekile futhi ngayo. Uyambona uBeit lapha masithi Beit kumele abe no dagesh. Idagesh ngithe sokhuluma ngayo. Idagesh ke ileli chashaza elikhona, yabona lichashaza elilapha phakathi nendawo kuletha Beit. Leli chashaza leli lona limenza ukuthi simpronounce ngendlela yakhe uBeit ukuthi uletha Beit, but uletha Beit uma engenalo leli chashaza esilibiza ngedagesh ngesiHebheru sibiza ngedagesh le dot le. Uma engenayo idagesh uBeit akabizwa ngoBeit, ubizwa ngoVeit. So okuwukuthi egameni mase kuthiwa mase kunegama no letter Beit ongenayo udagesh noma ongenayo lelo khuzi bese kuba uV ebizwa njengoV, yabona, ubizwa njengoV. But uma enodagesh uba uBeit nje abizwa njengoB, yabo. So akhona amagama ke ano letter Beit ongene dagesh vele kuthiwa uV, yabo, ubizwa ngoV igama lakhona mayelapho ke egameni ubizwa njengoV, yabona. So ke alright, siyadlula kuBeit cishe lokho ukubambile, kodwa phela uzolokhu ukubamba kancane kancane, yabona, kancane nevideo uma uzolokhu uyiphoza ulalele kahle uphinde lokhu uyiphoza uyibuyise emuva uphinde ulalelisise kahle iletha ngeletha ukuthi ngitheni ngayo. Ake singene kwiletha yesithathu ke manje uGimel yena umthetho wakhe iletha efana nekameli. Moyibuka nje ifana nesilwane okuthiwa ikameli noma icamel. So ke vele ikameli nje ngesilokhuza ngesiHebheru libizwa ngokuthi Gimel, okusho ukuthi ikameli libizwa ngale letha le uGimel, uletha Gimel, letha yesithathu yesiHebheru. So ke ibhalwa kanjena nje, ufika uthi lapha phezulu uthi Kaph ushone phansi bese ufika lapha bese uthatha nje ilokhuza lapha uthi dwi kanye uyise lapha ka left phansi, sekugimel ke lo. Ugimel ke iletha nje pronounce njengoga ga mom pronounce egameni upronounce kanje ngoga. Yabona nje Gamaliel kunalelethe ekuqaleni loba wayehlonishwa lapha kwizenzo 4 lona wathi pasopani ningalokhuzi labafundi bakaJesu ningabahlumezi ngoba mhlambe nothola senilwa noNkulunkulu. uGamaliel lo wa-trainer ulokhuzi uPaul kwiTorah. So igama lakhe nje mawulibhala ngesiHebheru hayi ngesingisi uyoqala ngoletha Gimel lapha mawulibhala ngesiHebheru bese alandela amanye amaletha.
So alright, ugimel unjalo nje akashintsha akana dagesh akana final form akana lutho ukanjena nje letter nje kanje eyimele. Udalet ke iletter yesi4. Udalet ke iletter nawo futhi ihlala injalo nje ayina idagesh iba na kwamanye ama rules but not la okwala nje kwamanje qala wazi ukuthi udalet uyedwa akana dagesh. Idagesh angithi sithe ilo dot oba khona njengalapha ku bait ukuthi ubizwa ngo bait uma ene dagesh njengegama ethi Abraham lino bait on ne dagesh but masithi Avraham akusena dagesh noma sithi Eve igama lika Eva sithi Eve so ku bait ongenayo dagesh but udalet lesikhuluma ngayo letter number 4 yeSebheru akanayo idagesh nayo uyimele nje udalet. Udalet mawubuka ume njengomnyango yabona, so yena umdweba kwisquare endaweni eyisquare umdweba kusukela lapha phezulu far left phezulu uthi dwi uzofika ekugcineni kwesquare lapha ka right phezulu bese uyafika uyama-ke bese uqala omunye uline obheke phansi vertical ke manje ungamqala ekugcineni kwalo mugqa lo kade umdwebe phezulu lo kade horizontal phezulu ungamqala ekugcineni yithi ukuqhela kancane nje lapha phezulu ka right uthi ukuhlehla kancane bese udweba ku line oyaphansi cishe uyabona ucacile uyabonakala ucacile lapha ukuthi udalet udwetshwa kanjani. Bese kuthi uyabona ukuthi ke kwesinye isikhathi angithi yonke i-alphabet ifike uyibhale ngesandla bese khona indlela yokuyibhala ngomshini uyabona ku-script. Nangu udalet wakho obhalwe ngesandla kwa right lapha kwa right wakho udalet obhalwe ngesandla bese kuba nodalet wakho obhalwe ku-script noma obhalwe ngomshini uyambona ucishe bengathi u7 but wena be careful mawuzobhala ngesandla ukuthi ungaqali ekugcineni kwalelo kufuna kube nencegela lapha ngemuva ilokhoze kufuna kusala umsila lapha phezulu wenze sure ukuthi awenzi njengo7 ukuthi uqale lapha phezulu kuwe ekugcineni kwalo line ungakwenzi lokho udalet ke lo. Alright, simuvela ku number 5 uhey ke uyambona unjani ufike uqala lapha kwa left phezulu top uthi uye ka right phezulu ufike ujike ungabi nekhona ujike sa round kanje sakurounda ungabi ikhona nje lisharp ujike sakurounda lapha mawufika phansi ufike ume lapha phansi bese ubuyela ngapha mawufika mawusubuye bese udwebulane o straight ngapha ka left dwebulane straight but make sure ukuthi lo line awufiki phezulu awudibani naloya line odwebo ekuqaleni. So lapha kufuna kube negap njalo lapha nelokhuzana phezulu lapha funa wenze sure ukuthi once kwangaba negap akusesiyo hey sekuzoba uhet yabona ngoba khona iletter esaya kuyo ebizwa ngohet ungaqali uye kuyo uhey fana be negap once wangaba negap sekuhet. So be careful iSebheru sifuna ube careful kodwa ke ungakhathazeki kakhulu ngoba musujwayele njengami nje mina ngisena inkinga ngoba sengijwayele yabona but umuntu ongakajwayele uzothi ngizoyihlukanisa kanjani cha uzoya ngokujwayela nje gcina uswazi avela uhey ukanje uhet ukanje kanjalo kanjalo uyambona uhey uhey uyambona uhey okuyi manuscript ukuthi kanjani akafani nalo hey kade simbhala manje ngesandla nanglo okwiscript uyambona uyafana nje nalo lokho ukuthi ngoba phezulu lapho kuba ngathi kunechopho elithe phezulu lechopho ungalinaki lapha phezulu lingathi lithe ukuthi ungalinaki ukuthi kubhalwe ngomshini wena nje mobhala ngesandla uthi kapluzi uthi bese ushaya ka left engashayisi kodwa phezulu ilokho okubaleka kakhulu ku hey. Uhey ke ume njengani ke but ume njenge window so uhey ke lo letter hey. Alright, nayo letter hey akana dagesh akana lutho uyimele nje akasiyo futhi silent letter uhey nje so kusho ukuthi upronounce njengo ha uletter ha
yabona. So ke alright, uheke lo. Uletter number 6 ke uletter vavu. Uletter vavu ke unjenge hook, iwuka. Momdweba kwi square endaweni ye square njenge exercise lebalo lakudala elinama square hayi imiqa. Momdweba kwi square ufuna ube careful ngoba kunenye letter efana naye uvavu. But yona inomehluko futhi njengoba ngishilo ukuthi zinomehluko kuya ngokuthi wena usuyazi umehluko kuphi kodwa zithi ayifani. Lo uvavu esakhuluma ngaye uyofike umdwebele ngapha ngaka right esikweleni. Umdwebela ngapha ngaka right hayi ngaka left, angasondeli ka left, akabe ngapha ngaka right. Momdweba ngaka right uthi nje le hook libe lincane lapha phezulu, libe lincane cishe lithathe ikota ye-square, lithathe nje ikota ye-square phezulu ngoba once waqala lapha far left eqaleni ka left phezulu wathi wawujika nawo wayaphansi sekuba uresh esisazokhuluma ngayo ekugcineni. Mude uresh, uyabona, mude. Usuka ngapha ekhoneni ka left phezulu esikweleni ayojika ngapha ka right phezulu esikweleni bese ejika esikweleni esiphansi ka right, yabona uresh sisazokhuluma ngayo kodwa le ngasekugcineni impela nje mase sofika kokugcina ilokhozi iletter. But okwamanje uvavu make sure ukuthi uba nehook nje encane phezulu abe ngapha kwa right kodwa wesquare. So ngicabanga ukuthi kuyacaca mawubona bewu2 ukuthi ngunike ngapha ka right kuno ombhale ngesandla ngapha ka left ngukuvezele obhalwe ngelokhozi ngescript. Alright, uletter vavu ke usebizwa ngendlela esimodern njengamanje. Kuqala wayebizwa ngo-wow, manje usebizwa ngovavu. Ingakho igama elithi Yahweh elisho uNkulunkulu njengamanje uNkulunkulu sesimbiza ngoYahweh ngoba uvavu uletter vavu usepronounce njengovava. Kanti kwi-ancient Hebrew kwi-Old Testament iSebheru sabizwa ngaleya ndlela yakudala. uNkulunkulu bebizwa ngoYahweh, hayi Yahweh ngoba uletter vavu wayesabizwa ngoletter wow. So ulapho umehluko omunye angayibuza ukuthi abanye mabecula ngoNkulunkulu bathi Yahweh, uyabona. Labo basakhuluma nge-ancient Hebrew labo mabethi Yahweh, yabona. Ingane nje yomHebheru mongafika kuyo uthi Yahweh ingayibuza ukuthi ukhuluma ngani, kodwa mongathi Yahweh ingasho ukhuluma ngoNkulunkulu. But ngoba kuyaziwa ukuthi kudala uletter vavu wayebizwa ngo-wow noma ungathi Yahweh, uyazi umuntu owazi iSebheru sakudala ukuthi usho uNkulunkulu. Nangu-ke uZayin, uletter number 7, uZayin ke naye uZayin yenza so naye umbhalele ngapha ngaka right wesquare. Make sure ukuthi ungapha far right wesquare. Yena ke mombhala uZayin ke ungathi unothi lapha phezulu kodwa uthi wakhe uyaslide, akamile waqonda, kumele slide engathi uslidile kancane. Uyambona indlela mengayo uzoslidela ngalapho ke nje njengoba kwenziwe. Angikunikanga ke yena obhalwe ngesandla, ngikunike obhalwe ngescript. But now usuyamajina ngesandla ukuthi uvela uthi nje dwi ngapha ka right, uthi nje dwi bese uthi dwi bese wenza ilokhuze isiqhoko sika T esislidile, yabona, kancane. So alright, ulokhuza lo uZayin ke amaHebheru athi ke njengoba benza iletter uZayin kanje ume njenge weapon, njenge iweapon nje, isikhali, ngaba imbazo, yabona, noma into esaspear, into nje iweapon, bathi ime njenge weapon. uZayin ke naye akana dagesh, akana luthi, letter nje pronounce njengo Z kwi-English, upronounce njengo Z uZayin mayesegameni lesiHebheru. Siyadlula ke nange unumber 8, letter number 8 lo khethe bengikhuluma ngayo. Besikhuluma phezulu kunumber 5 besikhuluma ngohey, letter number hey kuletter number 5. Manje sesikhuluma ngokhet number 8. Ngishilo ngathi
be careful ukuthi yenza sure ukuthi mawudweba uhey umdweba abe ne gap lapha yakusala igap uyambona ukhetha ukuthi ufike uqale lapha phezulu ka left phezulu esikweleni uye ngapha ka right phezulu bese uyojika uyothi phansi bese ufika lapha ka left bese ushaya uline o straight ke obheke phansi uthi lo line ufuna unamathela ngqo phezulu lapha kulo line omdwebe ekuqaleni but ku hey bekumele ukuthi kusale igap ungafiki lapha phezulu ukuze kube uhey but manje uma sesikhuluma ngohead uhead kumele kuhlangane uyambona lapha obhalwe ngesandla ka right uhead nobhalwe ngelokhuza ngomshini ngapha ka left uhead ke naye ungamanye wama letters abhalwa agcwale nje ilokhuza isquare awumbhali ngapha eceleni ume njengani ke uhead ume njenge fence bathi ume njenge fence so ifence yokufensa yokubiya number 9 uletter tet uletter tet ke uyambona thunjani ume njengenyoka kahle kahle ingakho bathi unjenge snake amajuda bathi unjenge snake uletter tet ufike mbhala lapha ka left ushone phansi bese ushona ngapha ka right bese masubuya phezulu uyothi ke kapuluzi uyowenza uround bese ubuya uthi kube ngathi kuyihook lapha ngathi kuyahuka shuthi sekumsila wenyoka lapha yabona shuthi ngapha ekuqaleni ikhanda lenyoka bese ngapha umsila wenyoka uthethi ke lo ke uletter tet upronounce njengo T wesingisi so ke egameni osuke ukulo so ke uthethi ke lona akana dagesh uyiletha nje right eyimele okay nansi enye iletha uletha number 10 uyodi ke iletha encane kunawo wonke amayodi lapho uJesu mayekhuluma kucishe kuMateyu 5 lapha ko verse 20 kanje lapha entshumayelo yasentabeni mayethi not even a small letter ngeke kuze kususwe ngisho small letter from kuze kudlula izwi nomhlaba ngeke kususwe ngisho the smallest letter oyesho amaJuda ayazi ngoba wona ayasazi iHebrew thina asazi kumele ukuthi uzofunda iHebrew ukuze understand uJesu wayesho yipi smallest letter smallest letter wayesho lapha wayesho uyodi yena lesikhuluma ngayo iyona smallest letter wayekhuluma ngayo iyona letter encane kunawo wonke kwiHebrew so uyambona nje ukuthi unjani Nkosi yami umbhala ke kwisquare sakho umbhala lapha ka right phezulu uyambona ufika nje kapuluzi into encane nje phezulu lapha ekhoneni lika lesquare exercise lakho lesquare ufika ukuthi nje kapuluzi sekuyodi wakho ke lo lapha ngibhale oyodi abawu2 owescript nowesandla kodwa nje wonke kumele abe lapha ka right mawubona lo omunye ngimbeka left kuyiphuthu ukuthi abe ku left lapha ngenzela nje ukuthi umbone ukuthi mayebhalwe ngescript nakhona ukhona ukumbona ukuthi uyodi lo so but kumele abe lapha yaphezulu ka right far right phezulu on top ibizwa njengo y ibizwa njengo y njengo uya kayadi kwi-English ubizwa njengo kanjani na njengegama elithi nje Israel ngoba igama elithi Israel kahle yithi nje sisho ngesingisi sithi Israel kahle kuthiwa Israel so uIsrael alphabet yokuqala egameni elithi Israel uyodi mawungabuka nje mawungathola nje kwiscript seHebrew ubuka igama elithi Israel noma elithi Israel ke liqala ngoyodi lapha lokhuzeni ekuqaleni kwalo angithi iHebrew masibhala sona sifana nesingisi esiqala noma isiZulu esiqala ngapha kwa left we exercise uye ngapha ka right cha iHebrew mawuzobhala iHebrew uqala ka right we exercise uye ngapha ka left kanjalo mawuqeda isentence ngapha ka right uphinde ubuye futhi ngezansi uzoqala kuphi ka right futhi uye ngapha from right to left kanjalo so mawubuka igama ethi Israel nje uyodi uzobona yena eqale ngapha ka right bese igama liyaqhubeka ka left ke
kuzoba no yod phezulu bese kuba no dot ngaphansi udot ongaphansi ka yod kodwa ke sokhuluma ngama vowel ngoba I dot lapho isuke seyinkamisa ke lapho but asikakafiki onkamisa. Alright, uyodi ke lo ke yena uba njengo y mom pronounce egameni. AmaJuda athi ufana nesandla, isandla nje yabona isandla lokho kuyodi ngathi isandla mawubuka lapha phezulu. Uletter number 11 ke uKaph. uKaph ke ama enye ama letter ene suffix should ene final form phinde futhi ibe ne dagesh. Uyabona nje mawubuka la ama consonant with suffix forms. Isuffix igama elithi suffix lesihebheru lisho ufinal form. Should final form ye letter ukuthi mayifika ekugcineni leyo letter le ifike ishintshe ingasabhalwa ngendlela esuke ongayibhala ngayo uma uyibhala ekuqaleni. Ake ngenze isibonelo uKaph njengoba nje uKaph kufanele ukuthi anti uyambona uKaph phezulu lapha mawuqala from ka right phezulu uKaph lapha ka right une dagesh une dot lapha phezulu uKaph kusho ukuthi uKaph ke la upronounce njengo ka mom pronounce egameni ngoba une dagesh. Bese kuthi lapha phakathi nendawo yabona phakathi nendawo khona lapha phezulu uKaph akasenayo idagesh. Mayengasenayo idagesh ke usebizwa ngo kha useyahahaza manje akasesiukha useyokha uyabona. Bese kuthi ke ekugcineni uyabona lapha bese kuthi lapha okungathi seku7 like sekuseyena futhi uKaph kodwa sekuyi Kaph suffix kusho sekuyi final form kaKaph. Kanjani na ukuthi let's say ubhala igama uma ubhala igama elizogcina ngoKaph ekugcineni kwalo fanele noma kanjani uKaph wakhona umbhale kanje abe akhombisa ukuthi uyi final form kaKaph. So uKaph mayeqala egameni engokuqala egameni umbhala kahle nje noma ene dagesh noma engena dagesh kodwa nje umbhala ngalendlela yokuqala lapha nesibili. But njalo uKaph uma esekugcineni ezoba sekugcineni kwegama awumbhali abe njengalabo abanye uKaph ababili abalapha ekuqaleni umbhala nje abe uKaph suffix kusho ukuthi Kaph final abe iform kaKaph final. uKaph final maye kanjena ke ngathi u7 or ucisha abe njengo dalet le letter besikhulume ngayo ekuqaleni udalet number 4. Be careful no Kaph ukuthi uKaph ufika uthi dwi ubheke lapha usuke ka right uye ka left nangu uKaph oyisuffix obhalwe ngesandla ufika usuke ka left phezulu ka left phezulu uthi dwi ufika ujike lapha uye phansi. Mawufika phansi ufika uweqe uline lo phansi uyaweqa uline lo phansi ungabe exercising angithi kuno line exercising ufike mawuqeda ukujika lapho ushona phansi ufika umeqe lo line lo muqa la umeqe kuze kufike ngezansi ko line. So khomba ukuthi I final form kaKaph. Kodwa mawuzovele wenze kanjeyana uthi dwi uzofika phansi uzofika emgqeni ungameqi umuqa lapha kuyoba ngathi uResh uyabona kuyoba ngathi enye alphabet. Ufuna ube careful ukuthi ufinal form kaKaph iyawudlula umuqa ngaphansi. Ilokho kubalekile ufuna futhi keep in mind ukuthi iyawudlula umuqa ngaphansi ulokhu anti yabona sekumiswe ke manje ke sekumiswe uKaph semiswe kwaba noKaph right ojwayelekile obhalwa oba seqaleni kwegama noma phakathi nalo igama ngaphinde ngabeka ngapha ka left sengibeka uKaph suffix okuKaph oba sekugcineni kwegama. So uKaph unjalo ke letter Kaph une final form une dagesh futhi mayengena dagesh ubizwa ngo kha. Right, AmaJuda athi uKaph yena ufana nani ke uKaph bathi ufana nesandla esigobekile esigotshiwe basho kanjalo ke bona bathi ufana ne hand bend. Letter number 12 uLamedi ke
naye i-letter eyimele nje ayina dagesh ayina final form i-right nje i-letter nje imele. Indlela kabhalwa ngawo lamed ufike lapha ka right phezulu ka left lapha phezulu ka left ufike udwebe into emfishane moqeda ukudweba into emfishane bese ibheka ka right lapha ya straight mayifika ngasekugcineni lapha esikwereni ka bese ubuyela phansi bese wenza ngathi wenza 7 kodwa kube uround yabona kube uround yabona ulamed ke lo uletha lamed ulamed akafani na letter ke uyiletha nje engcono ngoba ayifani namanye ama letter ayididi umuntu kulula nje uyibhala ngeke kudide ulamed ke bathi iletha efana ne-oxgod i-oxgod ucijo lwenkabi olwalisetshenziswa ukuthi inkabi zilime kakhulu ucijo ulamed ke lo ke so ke and then letter number 13 umem uletha mem ke nangu umem unjenge teapot elinesibambo phezulu yabo lapha phezulu ka left ngathi kuyisibambo bese ngaphansi lapha ka left ngezansi kunembobo la kuchitheka khona amanzi umem usymbolize amanzi ngeShebheru ukuphuma kwamanzi kushuthi kufana ukuthi ubambe into esaketela lapha phezulu wayibamba kule ndawo engathi into eyisibambo phezulu ubhizi uchitha amanzi lapha ngezansi igama elisho amanzi vele libhalwa lithiwe mayim igama elithi mayim vele lifana ne-letter eliqala okuyi first letter igama elisho amanzi umem so umem lesikhuluma umem ke naye une final form umem nansi final form yakhe naye ungamanye ama alphabet ane final form okusho ukuthi njengayo nje ligama ethi mayim elisho amanzi ufike ubhale le letter lem nangu umem yambona umem number 2 kulama letter nesofit angithi le kade sikhuluma ngayo Qoph phezulu but umem ngoba kana dagesh vele ingakho lapha nendawo akunalutho so Qoph befakwe kwaba kayi3 ngoba ufika bene dagesh angabi nayo dagesh bese ne final form okusofit manje umem une first form ne final form kuphela uyibona i-final form kaMem ngizokukhombisa enye kahle uyibone kahle alright umem nangu umem ke lapha eqaleni ka right yabo lapha ka right umem lo esithi njengeketela egameni nje lithi amanzi elithi mayim ufike uqale umem lo ongapha ka right vele oyi first form kaMem bese kuthi osekugcineni mayim lo sekugcineni uba isofit uba isofit form kaMem ubese bhalwa njengalo mem lapha ka left lapha far left ongathi uyisikwele nje kodwa isikwele sibo isikwele ukuthi sine Qoph lapha ka left so uyena mem sofit esinaye ke kwiShebheru okay khona into engifuna ukuyibuka la futhi ngifuna ukukhombisa indaba kaMem ukuthi nansi isofit kaMem ngapha ngimbhale ka left ka right ngimbhale ngesandla ngapha ka left ngimbhale ngomshini uyambona kuMem ukuthi uvela ukubhale nje into eyisikwele bese wenze sure ukuthi kunomsila odlulayo ngapha ka left phezulu kancane once wangadlula lo msila lo akusesiyo uMem sofit yabona so kufuna kube kanjalo uMem abe nomsila phezulu lapha ya ube neChoph lo msila kodwa mawubhala uMem nje ojwayelekile ongasi final form noma mawukuthi uMem akekho ekugcineni kwegama umbhala abe nje uMem ojwayelekile ochitha amanzi lapha ngezansi but njalo uMem mayesefana noQoph lo esikhulume ngayo phezulu njalo makumele umfake ekugcineni kwegama kufanele ufake ifinal form yakhe okuyi Qoph sofit fana naye uMem lo iMem sofit ekugcineni uyena umfakayo mawuzobe sekugcineni kodwa uMem mayezobe sekuqaleni kwegama noma abe phakathi nendawo noma engaba kuphi egameni as long engeke ekugcineni umfake abe ifinal form kaMem noma uMem sofit lo sofit lo igama leShebheru
elisho ukuthi final form. Lo sofit kumele umjwayele nje kusukela manje mawuthi ufuna ukufundisa Hebrew ngoba vele ama-letter akhona ama-letter ane-final form okuyi sofit. Right, nangu letter number 14 ke okuwunun. Unun ke uyiletter ene-final form nayo kodwa ayina-dagesh nayo, yabona nje ngapha ka-right ngibhale unun. Okay, be careful, yambona ukuthi ukubhale kahle ke lapho unun. Uyabona lapha yabuka lapha unun lo ongapha ka-right. Lo ka-right i-first form nje kanun, akusi final form kanun. Kusho ukuthi njalo unun mayesekugcineni, mayezoba sekugcineni uletha nun wegama na unun upronounce njengo N. Angisashonga umem ukuthi upronounce njengo M. So unun upronounce njengo N. Uyabona lapha ka-right unun ukuthi umbhala make sure ukuthi awuqali ka-left lapha esikweleni phezulu ka-left, kodwa unun umqalela esikweleni endaweni eneyisikwele, umqala noma phakathi nendawo naso isikwele noma ngapha ekoteni yesikwele kodwa ka-right wesikwele. Umqala khona ka-left uye ka-right, ungamqali ngale far left ekugcineni kwesikwele ka-left. Mqale ngathi usuya ngasekugcineni kwesikwele ka-right kodwa usaya khona ekugcineni kwesikwele ka-right, bese uthi right bese ushona phansi. Mawufika ekugcineni komugqa bese ujika nawo umugqa ke usubuyela ka-left futhi kuqondane nalapha phezulu. But mawubhala i-final form kanun, naye futhi umbhala kanjalo ngapha ngaka-right, akaqali ngapha ka-left ukuthi abe mude unun, cha akekho mude. Angithi okay, mawusumbhalile ukuthi ke qa uye ka-right, mufika lapho uyajika ubuya phansi. Mawusubuya phansi usuyadlula umugqa ke manje uyawudlula umugqa kancane. Kufana nokuthi kahle lento ifana nokuthi lo nun lo usuvele wathatha lo first form kanun wayiqondisa lapha kade igotshiwe lapha mawujika nomugqa lapha phansi. Sikufana nokuthi uvele wayiqondisa, wamqondisa unun waqonda waba mude yabo. Kufana nokuthi ucingo mawade uligobile lapha phansi bese uyaliqondisa nje kuphela. So ikanjalo i-final form kanun. Njengegama nje elithi Ben. uBen osho the son, indodana. uJesu nje ngeShebheru bambiza Ben, son of God, Ben Elohim, shuthi son of God, Ben Elohim. So igama elithi Ben yabona linobeit lapha eqala. Ubeit sikhulumile ngayo nedagesh letter number 2 phezulu. So igama elithi Ben elisho indodana lifike libe no beit okokuqala eqaleni, libe no letter beit, bese iletter yokugcina unun. Unun kufanele abe njani, abe kwi-sofit form noma kwi-final form. Ngenxa yani isizathu ilesi esibalekile esikhuluma ngaso ukuthi ngoba umbhale ekugcineni kwegama lo nun lo, so bese ithi Ben igama lakhona lisho the son. So alright, ngicabanga ukuthi kuyacaca lapha i-final form kanun ukuthi unun naye une-final form. Cishe uyambona nala, nangu nun lapha unun oka-right laphaya bese ukuthi akanadagesh vele ingakho phakathi nendawo ngenalutho. Uyambona unun uthe ukululeka ngaphansi lapha, unun sofit ngapha ka-left, unun sofit. Sikhuluma ngeletter number 3 mawehla uya phansi. Unun lapha kubhaliwe unun oqala lo nun lo uba seqaleni kwegama noma phakathi nalo igama, noma ngabe phakathi nendawo negama, noma ngaba nje igama elithi anahnu. Angithi yambona lapha unun ukuthi uphakathi nendawo negama, kodwa awumbhali futhi abe kwi-nun sofit. Awumbhali abe kwi-final form. Umbhala abe kwi-final form kuphela uma esekugcineni kwegama unun. Wonke lama-letter engithi ane-final form mangaki lama-letter awu-1 2 3 4 5. Sazokhuluma amanye asikafiki kuwo sekunun. Siqale ngo-Kaph seza kumem seza kunun kuma-letters ane-final form. Wonke lawa ane-final form, i-final form yakhona uyisebenzisa kuphela uma
izoba sekugcineni kwegama leyo letter leyo. Cabanga ukuthi uclear kanjalo. Alright, siyadlula kunun. Unun ke yena usymbolizer ini ke bamthatha njengani amaJuda bamthatha njengofish. Bathi unun ufana nofish. So unun ke loyo ke iletter ebesikhuluma ngayo. Bese singena ku letter number 15. Uletter number 15 uSamech. USamech ke bathi njenge prop, bathi njengentambo engathi isupporta into kuzingantengantengi nje. Intambo like mina ngibona ngathi lo uSamech ngibona ngathi njengaleli hubo esilenza ngentambo maso senza intambo la endukwini elengayo masifuna ukuhuka ilokhoza inqina lenkomo. Yabona masifuna ukuyihuka la onyaweni inkomo silandelele sithi ngalentambo elengayo besithi ngaleli huku leli eliyintambo. So ngibona ngathi mina uSamech ucishe efana naleyo huku leyo. Yambona uSamech mayibhalwe ngesandla ukuthi unjani. Ufike uqale ubhala uline lapha phezulu ngaphezulu lapha ngaka left esikweleni sakho. Ubhala line obheke phansi, ufike phansi ungathi uba yi-oval ngathi uyiqanda. Ubuye bese ubuya phezulu, mase ubuya phezulu ufike futhi phezulu wenze sure mawufika phezulu ukuthi mawujika ngoline o straight ke manje. Bese uyajika ngoline o straight uthi mawufika lapha eqaleni uyadlula kancane kube neChopho lapha, udlula kancane lapha kube nomsila. And then uyambona ukuthi uSamech ucishe efane no mem Sophit. Okusho ukuthi umem Sophit lo umem ifinal form kaMem. Nansi ifinal form kaMem. Ucishe efane ke no mem Sophit ulokhozi uSamech. So mayicishe efana nomem Sophit ufanele ube careful ukuthi umem Sophit umehluko wakhe yena ukuthi ingoba yena umem Sophit uyisikwele yonke indawo nangaphansi lapho uyisikwele, kanti uSamech ufuna wenze sure ukuthi umenza lapha ngezansi abe oval njengeqanda, abe surround ngaphansi bese ngaphezulu ke ezoba straight. Yabo, so umem ke Sophit uhluke kanjalo kuSamech. uSamech ke upronounce njengo S. Mayesegameni nje upronounce njengo S ulokhozi njengegama elithi Sophit lesikhuluma ngayo esithi final form liqala ngoSamech, Sophit. Alright, uSophit ke siyadlula kuye akana dagesh uyiletter nje kanjalo epronounce njengo S. Ikhona nenye letter esazofika kuye pronounce njengo S futhi nayo. But isihluke ngokubhala sizofika kuyo uzoyibona nje. But manje sisakhuluma ngoSamech. Letter number 16 uAyin. uAyin uyambona uAyin ukuthi unjani. uAyin letter number 16 unjengo Y, indlela obhalwe ngayo uAyin. Unjengo Y. Kodwa ke uAyin naye is one of ama letters angama silent letters. Silent no Ayin. Ayin ke naye kahle kahle pronounce udinga ukuthi kube ne vowel, udinga kube nonkamisa bese upronounce unkamisa uyeke yena. Fana no Aleph, iletter yokuqala esikhulume ngayo Aleph. Naye uAyin unjalo udinga ukuthi kube ne, kodwa kunamagama asebenzisa uAyin, kunamagama asebenzisa uAleph, but nje nayo Ayin put in mind ukuthi nayo Ayin udinga ukuthi kube ne-alphabet bese wena uthatha igama le-alphabet njengegama elithi nje lona lelithi angithi uAyin bathi ke amaJuda athi unjenge bafanisa neso noma an I. uAyin ke lo ukanjani usilent kanjani uyabona njengegama elithi amadi igama iverb leyo ke igama leSebhere lisho ukuthi to stand elikwi third person kwi third masculine form elisho ukuthi to stand, kusho ukuthi he stood. Yabona, to stand. So lelo gama lithi amadi liqala ngayo lo letter Ayin lo liqala ngayo, but bese kuba nonkamisa a bese kuthi amadi. Awusho ukuthi yamadi, uthi amadi ngoba uAyin uyi silent letter. Is one of ama silent letters
njengo Aleph nayo uyi silent letter no Ayin uyi silent letter. Futhi ama silent letter nje awu2. Aleph yakuyi first letter yesHebheru bese kuba no lokhuza no Ayin. No hey naye uletha number 5. No hey naye kuyenzeka abe silent uma ezoba sekugcineni kwegama, njengegama elithi Torah. Igama elithi Torah elisho umthetho noma instruction lifike libe no TORA bese kuba no H ekugcineni. U-H awubusampronouncer, kuyisHebheru lokho ukuthi ungampronounce u-H. Vele igama elithi Torah ngesHebheru lifike libe no letter Tav, libe uhamba no O, bese kuba no letter Resh esazofika kuyo opronounce njengo R. Torah bese kuba lo Resh lo abe nonkamisa A, bese ke kuba ekugcineni bese kufakwa uletter hey, lo letter number 5 esikhulumile ngaye ngaphezulu, obese ba silent lapho uma esekugcineni kwegama. Sakhuluma ngalokho sekuyo uhey, but nje iwona ama silent letter. But uhey akasi silent letter ngoba mayeqalile egameni uba nje u-H, ubizwa njengo ha bani he bani kanjalo. So but mayesekugcineni kuphela uhey uba yi silent. But njengamanje seku Ayin, u-Ayin uyi silent letter nje straight, akapronouncewa, kuthathwa i-vowel ebekwe lapho. Maku uyobizwa njengo Eretz, yabona u-Eretz osho umhlaba. Mawufunda nje igama iBhayibheli lesiHebheru lapho kuGenesis makuthiwa wadala izulu nomhlaba, u-Eretz lapho kuno Eretz, yabona. So nje it's a silent letter. I will pronounce it's a silent letter. Alright, uletter number 17 ke upay bathi njengomouth, unjengomlomo kupay kusho amaJuda, njengomlomo. Alright, upay ke kanti vele negama elithi mouth ngesHebheru kuthiwa pay noma pe. Ngaze ngathi mina mangizama ukulikrema nje ngisaqala ukufunda iShebheru makuthiwa igama elithi mouth lithi pe, kusho ukuthi njengoba umlomo vele uyapepereza. So bese ngithi hayi kusho ukuthi vele ngisengothatha ngokuthi uyapepereza, ingakho umlomo kuthiwa pe. So but upay igama elisho umlomo. So ke upay vele bathi bawufanisa nomlomo amaJuda. Okay, uletter pay ke naye amanye ama letter ane final form, but awuqala umbheke la upay. Uyambona upay mawusuka phansi lapha lapha kuloko ngathi ku-Y uTsaday, nangu pay lapha ka right, upay walapha ka right. Uyambona upay one dagesh, naye omunye wama letters aba ne dagesh. Uyabona upay one dagesh upronounce ngo pa. Mayesegameni nje upronounce ngo pa. Bese kuthi lapha uyambona ufay ongena dagesh, upay ongena dagesh, uletha pay ongena dagesh, naye uletha pay naye noma engena dagesh. But mayengasena dagesh ubese pronounce uletha pay, akabe sa pronounce ngo p, ubese pronounce ngo fa. Usezo egameni usezobizwa njengo F mayesegameni uletha pay uma engena dagesh. Bese kuthi ke uma kufanele abe sekugcineni uletha pay, ingabe une dagesh noma kana dagesh, uzoba nansi final form yakhe upay sofit. Izoluleka lapha ngezansi bese idlula umuqa lapha ngezansi, umuqa we exercise lapha ufuna kudlula umuqa lapha kuye ngezansi, noma kudlula amanye ama alphabet ngezansi azobe ekhona lapho. Seku upay or final form ka pay, or mawukuthi final form ka fay ngeke ibe ne dagesh, mawukuthi izoba final form ka pay izoba ne dagesh ngokunjalo. So upay lo ke. Letter number 18 uTsadi noma uTsaday. Uyambona uTsaday ku script ukuthi ubhalwe kanjani uTsaday. Nangu omunye uTsaday, uyambona uTsaday obhalwe ngesandla. Nangu uTsaday obhalwe ngesandla. Okay, uTsaday ke bathi amaHebheru
ufana nehuku yokuhuka ufish shuthi noma ihuku yokudoba ufish kodwa nje ihuku shuthi yokuhuka ufish basho njalo amaHebheru mabesho uletter Tzaday. UTzaday umpronouncer njengo TS kwi-English njengo mouth its Tzaday shuthi tha mawumbiza nje ilo mayesegameni upronounce njengo tha uTzaday. So naye kana dagesh but uTzaday naye enye futhi amalokhuza eyokugcina ke iletter yeSebheru enani ene final form. Iletter yokugcina yeSebheru ngoba awu5 ama-letter eSebheru uKaph, uMem, uNun, uPe noTzaday ane final form awu5 kuphela kule 22 yamalokhuza. So mawu-eda nalama final form bese eba maningi bese kuba ngathi asemaningi ama-letter eSebheru kanti awamaningi kuwukuthi nomunye usehamba nomntanakhe nomunye usehamba nomntanakhe sehamba ne-final form yakhe kanjalo but nje wena ufuna wazi ukuthi mawungayibekanga ingane yakhe eceleni noma i-final form yakhe awu22 ama-letter eSebheru. uTzaday ke lo yambona ukuthi ubhalwa kanjani lapho ekugcineni nangi laphana ka-right uTzaday bese kuthi i-final form yakhona uyayibona ukuthi kade ifike ijike lapha phansi ijike it ijikele ka-left lapha phansi emgqeni ihambe ngomugqa manje usuzovela ulule laphana bese kwehlela lapha ngezansi komugqa nje yabo sekuyovela kube kanjalo kwehlele ngaphansi komugqa sekuwuTzaday ke lo-ke. Nangu uQoph engimbiza ngokhanda khulu ke. uQoph ke iletter enkulu egcwala isikwele sonke lesikwele nje angithi iSebheru sijwayele ukubhalelwa esikweleni ukuze uzokwazi kahle ukubhala kahle ubonakala ukuthi okay le letter le ima ngakuphi ikaba ka left noma iba seceleni kwesikwele noma iba isikhava sonke isikwele noma izehlele ngezansi noma inechashaza elingaphezulu kanjalo. So uQoph enye ama-letter ovela udwebe ngapha ka left lo line lo umdwebe kusula phezulu esikweleni ungafiki phezulu ungathinta esikweleni ngoba phela kuseno line osazoshiya igap kube no line omunye ozoba phezulu dwebe nje kuye phansi ufike kudlula umugqa phansi uyakudlula umugqa lapha phansi ngalo line lo owodwa bese ubuya ke masuzothatha leli khanda leli likhulu uyoqala lapha phezulu futhi ka left esikweleni phezulu ke manje esikweleni uhamba uye ka right ufike ujike ka right bese ubuya kahle uphinde uzobuya ngathi ubuya phansi futhi kwe line lapha esikwereni ubuya phansi kwe line ungasawushayisi ke lo mugqa futhi lo kade udwebe ekuqaleni ubheke phansi. So ukhanda khulu nje ogcwela isikwere bese lo line lo ongapha ka left wona ushona phansi ko line. So uQoph lo uQoph ke bathi amaHebheru ke noma amaJuda bathi ke unjenge back of head shuthi incegela ingemuva kwekhanda balibiza ngemuva kwekhanda le letter le uQoph ipronounce ke njengo kha uQoph njengo kha hayi ukhalo ka C kwi-English ukuthi cat ukhalo oka quality oqakithi ngesiZulu kuba uQ nje uQ upronounce njengo Q njengo kha quality oka quality uQoph ke lo akafani noKaph lo esikhulume ngaye ngaphezulu ngenhla yena upronounce njengo C ucat noma ucat uyabona. So ke lo sesikhuluma ngoQoph. All right, nange uResh number 20 letter number 20 uResh ke lo kade ngikhuluma ngayo ngulumkisa ngithi be careful mozobhala uvav letter vav le phezulu uletter vav yena obade umbhalela ebe nehuku elincane phezulu lapha uthi qa uye lapha ka right bese wehla straight ngoline. Okay uResh ke yena ke umqala lapha phezulu ka left phezulu esikwereni ka left uye na straight uzoshayisa lapha ka right uzofika ka right esikwereni phezulu kwesquare bese uyehla futhi ujike uye phansi uzoshayisa phansi elokhuzeni olayinini
ekhoneni futhi phansi lesquare la ka right phansi. So uresh ke lo usuka nje le athi dwi ayele yaphinda suka uthi dwi yashone phansi futhi ugcwala nje sonke isquare kushuthi abe ngathi half we square kusuka la phezulu ukuthi uyoshaya kuphinde ukuthi suke futhi ka right lapha phezulu ekhoneni uyoshona phansi futhi ekhoneni. Uresh ke lo akafani novavu. Uvavu akaqali lapha phezulu ka left. Uvavu uqala noma phakathi nendawo nesquare abheke ngapha ka right bese yajika ke bese yashona esquareni esiphansi. So uresh ke lo esikhuluma ngaye uyambona la ngimbhale ngepeni ngesandla ngaphinde ngambhala futhi ngapha ka left ubhalwe ngescript uresh. Ulokhuza upronounce njengo R kwi-English, pronounce njengo R karama. Uresh ke lo akana dagesh akana final form. Vele sesiqedile ngamaletha nama final form masifika ku Saturday siqede ngo Saturday. So uresh lo uresh ke bathi uyiletha efana nekhanda lomuntu. Shothi ifana nekhanda lomuntu nje. Lapha kushoda nje khona ukuthi yabo indlela mengayo resh kushoda khona ukuthi bese kuthi lapha ka left lapha bese ukhanda lapha umuntu uqhubeka ukhanda umuntu uyokhanda ubuso namakhala kuze kufike esilevini lapha phansi la nje ngemuva ngathi ikhanda lakhe ngemuva lapha umuntu yabo. So bathi ke ikhanda lomuntu uresh. Nange ushin uletha number 21. Ushin ke wandulela iletha yokugcina kuThavu. Ushin ke sesiqeda nje ushin ubhalwa ngendlela eziwu2. Be careful, be very careful. Ushin nje lo wangempela nangu ushin. Bheka ichashaza into ebalekile ukuthi ubheke ichashaza. Ichashaza lika shin kumele libe ka right njalo phezulu lapha ku right. Ichashaza la liba ka right elika shin. Bese kuthi ukhona futhi ushin lo shin lo upronounce njengo sha. Njengokuthi show in English ishow yabona usha upronounce njengo sha egameni. Bese kuya ngokuthi ke ivowel ithini mhlambe bese kuthi she mawu ushi kanjalo. So ke alright, be careful uma idagesh noma leli dot lika right lapha empondweni malika right ushin lo, but uma lika left usin. Be careful lapho usin. Usin opronounce njengo s. Ngishilo masakhuluma ngosamech lapha phezulu ukuthi ikhona nenye alphabet esizokhuluma ngayo nayo pronounce njengo s njengo samech le phezulu. So lona ke usin une dot ka left bese ukuthi ushin une dot ka right. Ngaba futhi naye ngisaqala ukufunda ama alphabet ngamlokhuza mina ngokwami ngazweni ukuthi ungamlokhuza kanjani ungamkrema kanjani ubahlukanisa ushin nosin. Mina ngakrema ngokuthi ngenxa ukuthi mina ngisebenzisa isandla sika right vele ngifavor isandla saka right. Kushuthi isandla sika right ngisithatha njengesandla esi right bese kuthi isandla sakwa left ngisithatha njengesandla esikabi esi wrong. So since ushin ne dot kwa left kushuthi isono leso isono sika Satan. So ngisithatha njengesandla sika Satan isandla sika left. Ingakho ngizokhumbula ukuthi okay kushuthi phakathi ka shin no sin ngibona ngani ukuthi ushin kumele idot ibe ka right. Kufanele ushin kumele abe ka right dot ngoba usin phela ngiyamnyanya usin kumele abe kwa left isono leso yabo. Ngakrema kanjalo but hayi ukuthi uletha sin usho isono cha akashi isono. It's just indlela okupronounce ngayo ngathi usin ngeEnglish. But mina indlela engangikrema ngayo hayi ukuthi usho ukuthi sin. Ufuna ube careful nakuloko ukuthi ngutshela indlela engangikrema ngayo. Omunye bese ngathatha ngaloko ukuthi kusho isono cha akusho isono. Indlela okupronounce ngayo ngathi English usin weEnglish. Alright, but nje kumele ube careful kokho ukuthi uletha shin uba ushin kuphela mayine dagesh noma mayine dot ka right
waba nedot ka left usini usezopronounce futhi njengo-s, right? The last, not the least, sinoletter tav, uletter number 22. Uletter tav upronounce njengo-t, njengo-tate. Khona u-tate, khona iletter esikhulume ngayo lapha, letter number 9. Lo esithe ume njengenyoka, sathi ume ngathi unomsila ngapha nekhanda lenyoka. So u-tate unotav ke, uletter tav uyiletter yokugcina naye upronounce njengo-tate. Nangu yena ufika uqala lapha phezulu ka left uthi dwi uye ngapha ka right esikweleni bese uphinde wehla naso ufike phansi bese uphinde uyabuya futhi wenze ngathi uyoqala lapho oqale khona bese masuqala sudwebulayini uya phansi ke manje kodwa futhi ushiya umsila lapha phezulu wenze sure ukuthi uyawushiya umsila uye phansi mawufika futhi phansi bese ufika uthi kapuluza uthi ukujikela ka left uyambona na uthi indlela ngizama nje ukumchaza kodwa nawe uyayibona ukuthi ukanjani utav ukanjalo ke utav unomsila phezulu naphansi ufika wajika futhi wagoba uma ungenzanga kanjalo ke utav kodwa noma ungamdweba kanjani kuhluka i-handwriting ukuthi injani mhlawumbe omunye handwriting enhle omunye handwriting embi but as long as kuzobonakala isihebheru into ebalekile ukuthi izinto ezingama-fundamental izinto ezibalekile okufanele zibonakala lapho ke njengotav kumele kube yiloya msilo phezulu phinde kube nalapha phansi ilapho ke nje ufanele ukuthi ube careful khona Toda Rabba, thank you very much. Shalom in Jesus name. Amen.